Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la mzansi, ungasubscribe kona le channel uphinde uklikhe i-bell for ama notification. Ivideo yethu namhlanje izobe imayelana ngaye lapha Thandeka wayikhandela udumo khona phana kuzalo. Sabona ukuthi kulezi inyanga edlule washiya khona phana kuzalo. Lokho kwenza abantu ukuthi bephatheke kabi impela, wabaphoxa abalandeli bakhe. Wabe semuva kuyo lapha deipcity. Na kuyo deipcity akaze ehlala, wahlala nje isikhathi esincane wayeseyanyamalala. So kunyamalala kwakhe nalapha Thandeka kuyo deipcity impela waconfuse abantu abaningi because babeyibuza impela ukuthi ahlahle usabuya noma akasabuyi, naye akaze update umuntu ukuthi ahlahle kwenzakalani ngempilo yakhe. Thandeka wenze enye ipost kulapha Instagram update wona lapha ama-fans akhe. Le post impela yamsana lapha ivideo neminye imibhalo, kodwa ngizoqala ngifundele lapha imibhalo mase ngutshengisa ivideo. Lento ayikhuluma la kwi-post yakhe impela naye ingaba yimbangela ukuthi singamboni kwi-TV. Ngizobe sengifundela ke lamagama lana and then ngizobe sengudlalela ke nayo ivideo. So ke le post ifundeka kanje ithi, I hope you are all doing well. These are trying times, but we are soldier on and we shall overcome. Many have wondered why I have not been on screen. This is a first clue. Stay tuned for the next clue. So ke le post yakhe lapha Thandeka uzoyi-understand kahle if sengudlalela ivideo. Into engayisho ke before ngidlala ivideo impela ukuthi Thandeka uveza ukuthi waba nenkinga nalapha onyaweni, even namanje usenenkinga. Asazi ukuthi kwenzakalani and naye akazasho impela ukuthi kwenzakalani, but buka le video ke ungakhohlwa nje ukuthi like and usubscribe if awusubscribe. Danke, ngiyabonga. No, I was here 2 years ago. Maybe 2, 3, I don't know. Maybe longer. Time is going so fast. Was bei YouTube? Ja. Deipcity.